Sanibonani wengane zakwethu, akanginibingelela ngiphinde futhi nginamukele le channel ehamba phambili inkezo. Mina ufeza ngithuthu ngakhumalo bathi ilasibona amagumede mhlawumbe emakuthi usemusha like hanzo phinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Bafethu mangosibheka lapha nesihamba phambili ngifuna sibheke u-double tinda lapha nensizwa Mbuzeni umfoka Mkhize. Insizwa ke lena enetalent lesimanga kakhulu lapha mangabe ekhuluma ngensizwa nje esihamba phambili emculo kamaskandi, insizwa esesihambe amazwe amaningi ngomculo kamaskandi. Insizwa ke iyakhipha lapha nealbum yayo kungekudala lapha Mbuzeni ihloko sithi AMAWOLOLO. Mangabe sibheka nje abaculi bakulonyaka abasakhiphile ngomunye wabaculi impela ngathi ke bazokhipha nabo ke ialbum yakhe yakulonyaka lona. Uthe post ke Mbuzeni i-CD cover yakhe yango 2023. Ngiyangibona ke ama comment lapha nabantu abaningi ekade bembuza ukuthi iphi ingoma athembisa abantu ukuthi uzoyikhipha nentokazi yale phesheya kungoRihhana wachaza ukuthi kwaphazamisa ke isimo se-lockdown. Kwathiwa abantu i-lockdown kade yaphela wemnumzane, sifuna Lengoma ekade sayilindela ekade sayibheka ngamehla abomvu lapha wathembisile Mbuzeni ukuthi uzoyikhipha nentokazi yale phesheya uRihhana. Mina ke angazi ukuthi kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba kodwa ingoma nathi ngasho ukuthi phela sayilindile. Kodwa ke sithathe sibheke lapha nealbum yakhe Mbuzeni lapha azoyikhipha. Insizwa ke nesimanga lapha unxuseka abantu abaningi ukuthi abashone ezitolo zomcelo nezitolo ezitholakala music online bayi-download izingoma zakhe Mbuzeni bezwe ubunandi bengoma isiqi esihlukile lapha esofika nayo insizwa Mbuzeni umfoka Mkhize. Kodwa ke abantu phela bayasho ukuthi sayifuna ingoma yentokazi uRihhana ngoba wawuthembisile weMbuzeni ukuthi ingoma isiyenziwe iphelele phela nje kushoda ukuthi ke ikheshi. Uyasazi ke noma kwazi ukuthi qiniso lezo ndaba okanye kwakuwamampunge lezo ndaba. Kodwa ke hlala lapha na comment section kungixoxela kabanzi ukuthi wena ke uthini wakho umbono ngalezi ndaba. Mina nganza kwethu ngilasibona sengiphuma kanjena, kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo ngesikhathi silandela kwakho. Subscribe bani benosuku lumnandi, ngithanda kakhulu.